yenza mama ngibinga ibandla lonke hayi ngibawolo ngabamfuku lapha eMaswazini khona imisebenzi la kodwa esihlukene ngezathu ezithise sesilike amasiko kodwa nje singaba lapha eMaswazini lapha sasishiwe khona omkhulu bethu yebo ngibingelele sesibengani uthi umisikolo wakade kwazana lapha eDamascus. Yebo baba ngimbingele phinde nginamukele ngoba ngokujana lo umfana wamasiniya le kwaMaskey sasila injaza sesiseDamascus wazalo masiniya nozethu Ithanda ukubingelela umfana wasemambatheni lona eDamascus. Ay siyabingelela ngathi bomama cha bogogo umfana kaMube lo la kwaSiqobela hayi igama lomsizwa hayi kunina ngibona ngathi lizoba lifishanyana bathi ngoguluva nje obasila endlini yeah siyabonga Ay sibingelele bomama mina ngumfana waShangeke lapha kwaSiqobela abangangami bangibiza ngospecial yeah Cha ngicanta umama ngazi umfana kaMlaba la eDamascus ya ngicanta lokho kubalekile siyabonga edlula phela abangana bambuza isipane angitholelele ithuba ngibingelele omama bala ekhaya sisekhaya kwaMthembu ngibingelele nohlalo uhlalo wethu ke ubuhle obumbano mina ngumfana kaNcumalo lapha eNtshiyazane masi lapha ke insizweni babe ngibiza ngomaqobhane ngibonga kakhulu Hayi ngibingelele bomama bonke ngokukhethekile ngibingelele mina ke ngokwamlaba isibongo la emhlaleni kodwa kade sisetshiyazana eqaleni safuthi kwabo ngokuvuleleka kwamasiko sakhe safudulela emhlaleni ubhekile igama mina ayichazanga lo Shayana nilengoma uthwele bizana amaphoyisa ezombopha umdlidi
uzolwini icala Bisana maphoyisa ezombongi. uzolwini icala Uzolwini icala. umdlili uzolwini icala Bisana maphoyisa ezombonga. Uzolwini icala. umdlili uzolwini icala Bisana maphoyisa ezombonga. Uzolwini icala. Uzolwini icala. Bisana maphoyisa ezombonga. Uzolwini icala. Uzolwini icala. Bisana maphoyisa ezombonga. Uzolwini. Uzolwini icala. Bisana maphoyisa Ezombongi. uzolwini icala. Ezolwini icala. Bisana maphoyisa Ezombongi. uzolwini icala. Uzolwini icala. Bisana maphoyisa Ezombongi. uzolwini. Uhaybiza ngesikebeleshe ihemashona le sesase tuzokhokha ukukhipha khokha wethu tuzokhokha ukukhipha manje angiqale-ke ngithi ushaye nje intro but khona kuzoshesha abantu bathi ngicabanga ukuthi nje umuntu akabonga ukuthi sikwazi ukuphumelela abangakwazanga ukuphumelela kodwa hayi bawuhloniphile umthetho nabo babanje lokho babambile futhi kunensizwa njengoba ngangathi kumemezela ezisijoyinayo okuyinawo umahlobo lana umfana kaMncube ngibona abantu baqalayo namhlanje kanye laba abanye basivakashela izona nsizwa-ke esikanye nazo-ke kulo mcimbi ke sibhekene nawo namhlanje. So inkulumo yami ilapho-ke abafowethu ukuthi hayi njengoba sasivumelene ukuthi hayi namhlanje sizobe silawo uMvelase uzophusha umshikashika wento yethu siyithandayo ngoba lokho esikwenzayo kuwukwelekelelana njengoba inkulumo sasiyibekile abafowethu. Namanje-ke kuzoba yikho njengoba sasixoxile ukuthi hayi izophusha ngendlela eyizophusha ngayo. Ikhona insizwa-ke engithembisile ukuthi konke kuzobe kwenzeka la bafowethu izokubhala phansi. Kusho ukuthi akukho la kufanele usabe khona ukuthi kwenzakalani. Into ebalulekile igama lakho osebenza ngalo la kule ndishi ufuna lihlale liqondile. Ungathi uma usokumnandi uyishintsha uyibize ngelinye igama. Futhi lokho ibize ngegama elilodwa ngoba mase kuphela umcimbi kufanele lo yababa osibhalelayo asitshele ukuthi mhlawumbe sithole imali sidlale kanjani. Ngicabanga ukuthi inkulumo yami nje bafowethu ifuna ukuzenza lokho ebemfishane ngalo ndlela ngoba ngiyabona abafowethu laba abanye babhizi la bayenza lezi zinto zabo sekuvula ukubaleka manje. Sekufuna ukuthi siqinela manje eqaleni lomcimbi. Angazi ngibona ukuthi khona kodwa kufanele simcele ozoma njengomshawudo wethu. Thina sikhokhe imali. Sikhokhe kuye kuba uyena-ke owenza zonke izinto bexhumelele nobhala
umbawula uvolontiye ukuthi uzosibhalela. So ke sizohlonipha lokho sonke bafowethu. Ndlintu zolwini cala. Sanamaphoyisa uzolweni cala. Uzolweni cala umdlini. Sanamaphoyisa uzolweni cala. Sanamaphoyisa uzolweni cala. Hayi bafowethu ayithatheni ndoda engaba umshawo lapho sikwazi ukukhokha. Iqale yini wobethe isikhwama. Sisho hey, undlulise, usikisi, Sisho hey, undlulise, usikisi, Nayi mali wethu. Hayi insizwa lo mfowabo wazela engamboni lapha phakathi kodwa enimaziyo khona. Uthe nje emcinti nje ngalo 500 ayivule le ndishi. Zisizwa! Maphe miyakhuluma lapho umfo kaGwazela Mcinela la khona lapha eMponjane. Ukhuluma nganapho 500 rand wakhe. Insizwa lezi eingalambi. Uyabona nje mawuzovela uvule indishi ngo 500. Uningi ungemungu. Njalo ke madoda nathi imali. Nathi imali. ishumi lami lokho lapho Ngumfamcela ngibiza ngoba hayi ukhuluma nganapho 200 rand wakhe mfowetjinga la kusho njalo kusho mina kushwele uthi ngalo 200 rand wakhe umfowethu ngale wasiqobela hayi uthi lezibuko zakhe noma ngabe niyathanda noma banithanda uyayifaka yena le friend yayazi lento ihlala emabhuleni usho ngo 200 rand wakhe baphela sizizwa Mfoshashela umnyamana lento usho njalo lo mfanele ingane zengikubisa isingisi engasazi cha uthi lapha kunemfola kubani umgujana uthi yena amnikeze uthi angamnikeze Black lapha ingudu lapha. ingudu uthi angamnikeze ingudu Uthwala ngona. Usho ngalezi. Uthwala. Itwe madoda lapha naliyaduli lokuzalela ingudi yadula ningacabanga ukuthi leyo umama lena ngiyona umama le baphela uthi le ngudu le ngo 300 rand ngithe ngizathi ngiyiphethe ngiyibhekisa kunami umfana bazana no ukhohlwa ayibizwa hayi ngiyadula kulungile futhi noma ngamvala cooking hayi network idonsa ukuthi ngisho ngapha ukuthi mangithi ena mfowethu uthi ngeke lapha ama extreme awu 3 ethi ndawo ezekuyo endle ngala kuna zizizwa uthi abukho utshwala ozothengwa ngaphansi kuba 1000 rand. Thank you. Abukho utshwala uzothenga ngaphansi kwa 1000 kanjani? Okay, 600 rand abukho ukuthi ugcizelela kulokho engikushilo. Meaning ukuthi utshwala mawuthenga from 600 rand uzothenga 601 cent. Yeah. Hlobo ungatshwala le. Yonke. kala mahla faka ukhe
Khathele ngempela uzidlalela. Ukhala ngamali hlala. Uthi mfowethu mlaba la ngale Ayile ngendlela leyo uthi ngwade thandi leqhubile uzozwa kana bona waza uthosa mali imali yami futhi ngikhuluma ngayo. Bebe yakho Rand wami lo. Ngabe ithi nabafuthi cha siyacela ukuthi ulaka ngaya leyo ulaka bafuthi insizwa ifuna ukuphuza khona ehlala. mali ulaka ngifuna ukuthi yena manje ucela usukele emalini nakho. Hayi thina siyacela nje wena mshawoti. Wena uqala nje usitshelanga ama price ale ukuthi udayisana. Nakho lokho befana nicele ngemali. Ushayisa uyabona. Befana nicele ngemali. Asona inkantolo asikantoli. Hayi no. Ngizoyiyeka le mali ngikunikeza ngathi yabo nje asinalo usizi lwemali. Mawuza ukuthi uncenga ufuna le qhubeka mshawoti. Ngikhuluma ngemali yami kusho ukuthi ngezinjani imali yami lophela. Bafowethu la umfamncube uthebani ukhuluva uthi uyayizwa inkulumo ekhulunywa yimina ngalo 600 rand ethi yonke into ayifayele iqale ngaphansi kuka 600 rand uthi akayiphikisi kodwa ufaka nje isicelo usifaka ngo 100 rand ukuthi bafowethu inkinsela bethu inkinsela kodwa hayi ubona ngathi ulaka luphezulu uthi uyacela ukuthi unama ngiyayibona ngoba ufuna ukucaca ukuthi ngiyabona phela ngithi ime ngimukele imali kaZwidi ethi ayibukho utshwala zoqala ngaphansi 600 rand ngifuna ke manje ukucaca ukuthi sithi indli yavuma uthini umuntu ophethe imali yakhe lesizwe yaqala hayi ubefuna utshwala ukuyamphikisa kule nto ayishoyo ngizomphikisa kanti ufuna utshwala ufuna utshwala naye mngane manje ngifuna mina isupport lo ukuzwa isicelo phela sami sawisa amawisi kusho ukuthi sekulungile la mbuka mcilela lo naye uthi hayi uyavuma nomlaba futhi uyavuma ufuwani sami uvumthini ukuthi mali akakhulume mina yime nginamathuluba ufuna senze njena ke manje uZwidi belokho ethenga 600 rand uyawufaka ke ukuluva awuvuleka ukuluva ucele ngo100 rand ukuthi ucela manje sithi ukwehlisa lokutshwana uyayicelela akasebenzisa amandla ukuthi ingane zakwabo ucela ukuthi buthi ukwehle kodwa ngifuna ukuthi masivu nabanga ababili bahlanganisele imali umlaba khipha 200 rand ufakazelana nomcineka bakhipha kuze ku400 rand futhi abantu abavumayo bayavuma kodwa into enginayo eseleyo njengamanje eyokuthi uma sithi siyabehlisa buzoqala imalini nakho uthi ukwaza uthi uyavuma ukuthi utshwala abehle from isicelo sikamncube la sekangakhona phela sekangakhona phela ke ngizokunika ithuba ushawe inani mawuqala ukhulu ngihlalo njengamanje urongo lalela ukuthi una ngo100 rand ba awumalela ukuthi uyathanda noma uthanda awusho ngezi cha womshawoti nakho ngicam nawe uyibambe kahle nakho kodwa awusinikezanga ama price lezinto ilele sengiqala khona ukuthi ngifuna ukunikeza
mina benginikeza ngajaba ukuthi uyothetha noma ngaba mali kodwa kodwa njengamase sithi ke asikuhleleni ke manje ukuthi no bengiyaphupha ukulu voda kuhlelo awuthi asihlele ukulu uthi kuhlele no kwanisomala mina ngisongemali ukulu sawina bafana sawina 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 webabhem nami uGulubu Mfamncube la uthi uGulubu Mfamncube ufuna ukuthola ukuthi utshwala umalini right so ngizoninikeza lokho ukuthi into engilichazayo yalo tshwala banothi ijolo utshwala bese mali bobo uthi utshwala maya angifuna ukubiza into engaphakubiza into engayizolo andakhulunywa ngotshwala namanje abayibunyaze eceleni sibeqhubeka akenilungise mana asilungisele indaba yalezi iphuzo bafowethu sikhulumeke nje manje hayi uzokhuluma manje kungapheli kuphinde kufuneke imali kunomfamcine kukhambala eduza nesikhala senduna uthi hayi ngeke indishi nje liyayiqhubha akafunela ukuzisa abantu abayihluphekelayo uthi umuntu omila naye ayikuze kuphozela ukuphozela nje usho ngo-300 wakhe ebabheni uthi ugwaza bafowethu yena uyicelela nje ama-extreme uzoyiphuzela yena aphuzise umncube aphuzise ushaka uzophuzisa ushaka bafowethu usho 60 rand anithi khona ngizobakhipha phandle angiyeza babone labantu abanamali mina ngiyayazi khona induna lapha kuthiwa umhlaba inkosi sekwinkosi ibaba nami ushaka la uthi uzwile nje uthe yena indaba abantu abaphuza ama-extreme ngemali encane kangaka uyazi khona ukuthi mina nje nitshele khona ama-extreme ake nihambe ngiyolala funa ubona usho ngo-120 wakhe ya hayi futhi angifuni ukungena engcweleni usho ngo-100 kodwa makopane yini ngedele inkulumo enjalo engasesho lutho lomuntu mana lokuthi ushintshikazi ude beku-60 rand u-50 rand nangu u-10 rand
ngumfoka weshaya indaba zingawe la. Shuthe ukhani ujike nganene ungalokho ushuthi into engabheki balekela indaba zakho. La umfoka impintsela la umfoka shintsha khona. Uthi no, uyise lo. Ngiyathunywe uyeni ingane yazi ifana ithunywe hayi ithunywe baba. Uthi amplani ngaza khona abantu abakhula la mfo mthenaka emabhemu uthi wemthelo kunama extreme okuthiwa under 06 kule mali ucela kuye vele koze kushintshi ngoba phela iyodwa 30 rand 20 rand ushenshi 20 rand so ngamafushane lama extreme ngena straight away Also give khona into engaziwa ngeke kwatholela amathoto Kuzonga ma. ishoko azobhala ngo600 rand Manje. Wethu Siphelele. unanthunu uyayazi. Shout inkulumo bikade ishogwaza uthi ugwaza umhlongo akaphuza into ayithandayo akaphuza into ayithandayo wena ngithathelela mthuswana uthi akahambi kanjalo ngifuna imali lokuthi cha ukhona becabanga ukwenza njengokuthi mhlambe uqhubeke mhlambe umculo besiwenza siyazi masiqala la khona impahla ayifikisa la kithi so ke ubechaza ukuthi silungile ngalo ndlela nami bese ngivele nginakho lokho vele mangibuka isikhathi njengamanje sengazi ukuthi vele kusifanele umcimbi wethu ngathi singawusonga manje singasho ukuthi mhlawumbe mase qeda ukudla sisazophila futhi sidlala indishi bengicela nje ukuthi hayi indishi asiyivaleni njengamanje ngokupheleleyo ukuze umvelase lokho abesivezele khona siqhubeke sisebenze khona masiqeda ukusebenza khona bese siyakhululeka kodwa benginommbonyana ngazi noma kuthatha isikhathi ngoba ukhona into ethile mhlawumbe ukuthi mhlawumbe bayacwasana bamfuna omunye umuntu siyabadinga abanye abantu ukusupporta nje bebekhona ngelilanga ngenzeka siye komunye nifice bengaphezulu kwalokho kodwa into ebalulekile ukuthi mangabe usilethela abantu esizohlala nabo nathina njengabanikazi bomcimbi kuba abantu abazohlonipha lengenzekile lelo phutha lelo ngoba akufanele sigcine sithi sinomcimbi sesiyaphungana manje sokhona abantu abalimazo abanye abantu yena engafuneki sidala kulento niyazi nangendaba zendishi zavalwa ngenxa yo1 no2 no3 but lethu fanele siyicontrol ngayo yonke indlela thina abanikazi bayo ungafiki leso stage mawukhona ivisit ubufike nalo usubona ukuthi ali out of order is your responsibility ukuthi uthathe ulibeka la kufanele khona akubona umsebenzi wami ukuthi ngithatha umuntu ofike naye umbona naye ukuthi akasekho esimeni ngoba ngenzeka naye efike ejabule nazi sizosikezi nazo isayiphathe kahle vele egcineni bonke lomntwana besizobenzayo bengeke kube mnandi siyabadinga abantu abanjengabo hayi ukuthi kodwa siyababulala asibabulala kodwa siyabadinga abantu abanjengosilekelela umcimbi wethu uhambe kahle maqembu ngalawo magama nje amafishane ngithi naye angibonga bafowethu ngenelisekile ngendlela okwenza ekuqaleni isavela nje nami angithi ukuthi kuyokwenzeka futhi bengingalethi yogcina kuleli izinga okukulo ma uyibuka ngomqondo wakudala loya ngiyabonga ukuhlala ukuthi abone kufanele noma uqala ngami nje nami bengazi-ke ngangithi nje ngiyabika ukuthi cha nami sengifuna ukufana naye ngithathe 2 3 kodwa-ke ngiyethemba nami ngizofika cha abanewethu ngibonga ngiphezi ngiyazi khona ukuthi ngeke kubonakale kwakuthi nami ngithi hayi kube khona isilwanyana bekukuthi nje ukungena kweli la ekhaya kusho ukuthi kubusisekile bengikwenza niyabona kufanele ngikwenze futhi nani niyaphasisa
uma kuphasa bani wethu ngiyethemba ukuthi angevele zawuze lokunjalo bengingathoka futhi angevele mangabuya ngibuye bese ngizobona kodwa ngibe ngifake isudi ngoba manje bayakhona labantu engiwathatha abantu nami bethi ngifuna uphatha ihawu lami manje ke sengizolifaka phansi kombhede eqonde nje madoda ngibonga kakhulu bani bethu Sibonise lapho Ungeke wende.